Africa my continent, Africa my home. Sise South Africa, sise Africa. Seking Cetshwayo district, Masipala Mfolozi. Councillor uthe what bani lo? What 11. KwaMnyango la ekhaya. Isibongo. Angazi zoqala kanjani. NgoLwesihlanu ebusuku bekumhla ka-30 kuJanuwari. 30 ebusuku ngo-9 lapho nje. Kwehle isika, kwehle umuga. Kwenzeka inhlekelele yengozi. Inhlekelele yengozi ku N2 akwashikishela. Namhlanje ke isonto. Yenzeka nje lengozi vele sisakhungathekile. Ngoba kulona leli sonto elidlule phela kwehla ingozi lapha eLotus Park ku Espingo kwashona abantu abawu11. Besebhiza akaqedwa namanje akaqedwa ukuhlonza ama families imindeni yalabantu abashonile. Abekaqedwa bekaqanda bakhona. Umuntu besikade samtholile ngosuku lwesigameko waba umuntu oyi1. Ebusuku ke ngoLwesihlanu nakho sekuvela lezi ndaba. Sila ekhaya ke kushone abantu njengamanje bayisithupha 6. Makushona abantu abayisithupha angazi ukuthi ungayichaza kanjani kodwa ngizovele ngiyisummarize ngenze bemfishane ngithi awucabange makufika umbiko ukuthi kushona abantu abayi5 bese ke kuhamba kuphela usuku olulodwa bese kushona umunye sebe6 ungaka kwinyi kuzofuna ukuthi leli sonto ke ngoba lisomluka sekufuna ukuthi beyabahlonza awucabange umuntu ozobe kuleli ithimba eliyohlonza abantu abawu6 bomndeni owodwa. Fast forward asambe siye lapha sekwenza i-postmortem abantu abazobe belapha kwenza i-postmortem yabantu abawu6 bomndeni owodwa. Fast forward asambe mabezolanda ngoLwesihlanu noma bazokuzoncenga ukuthi kungcwatshwa nini mase belandiwe ulandwa amabhokisi awu6 ezemndeni nowodwa. Cabanga ke mayingene imoto lesekufuna kucatshanga ukuthi ngoba into abazoyicabanga ngoLwesihlanu bezoyicabanga manje ukuthi hawu sizobafaka bonke labantu bazongena endlini eyodwa bonke ngeke ngene endlini eyodwa. Sekufuna manje kuhlukaniswa abantu abazohlala emakhandleleni ukuthi hayi ababili mhlawumbe bafaka gogo omunye afaka endlini yaphuthi omdala omunye afaka endlini yaphuthi omncane. Yinto leyo ezobiyenzeka same time. Lo ka uzobe phethe ihlahla uthini uhlala kiphi imoto uhlala bazohlala kuzoba nabantu abawu6 abaphatha ihlahla. Izimo zempilo sezishintshe kakhulu uma sesivuka sebeyogezwa ke manje itrauma enye ukumgeza umuntu kuyafana nosuku uyomhlonza endaweni yesigameko sebegezwa angazi mfowethu engifuna ukusho ukuthi bafowethu ayibambe ekhona asibambeni sonke uzozisho ubhuti bese esho ama banking details nifake enikufakayo noma yini siyacela noma yini omakhelwane eduze siyalwazi usiko lwethu amahewu amakhekhe noma yini ngoba ukhansela uselifakile itende uzamele wathi organize itende ngoba umcimbi phela uqala that day kufika umbiko. So esicela manje akukuningi abaningi ama details esizowezwa sizocela ubhuti uzosinika nje ama banking details asinikeze inamba labazocontacta khona abakude abafisa ukufaka sivuse ubuntu umphako ongaboli fihla ihlazo kamakhelwane wakho siyazwelana siyahambelana siyanakekelana yilokho esokusho namhlanje okwamanje okunye nokunye sibe sekukhuluma kodwa kwamanje bhuti wami khuluma nabantu base-Afrika bese banika ama banking details ubanike nenamba abazokwazi futhi ke sigade futhi siyazi ukuthi ke uthi kunjalo kube khona abafuna ukuskema abafuna ukuganga zonke lezi zinto siyibhekile ba kade siwenza lo msebenzi sesiyabazi ukuthi abantu banjani bhuti wami khuluma nabantu base-Afrika base South Africa. Ngiyabonga baba Msweli ngibingelele babukeli bakho baba Msweli. Ngibonge kakhulu baba Khansela efikile la ekhaya ulindani lo ucaleka usekhako malume la ekhaya umfowethu lo esimbalayo kule ngozi engimlamayo ugogo wami
umamncane wami, udadewethu ozalwa uye umamncane lowo, ingane ezimbili kadadewethu yena lowo, njengoba ngibabala. Kusho ukuthi le ngozi yehleke lingakwaManandi kahle kahle. Ku-N2 bebebheke enhla. I-account kushuthi ngingaze ngande. Yes. I-account esizoyisebenzisa engizocela ukuthi isebenze i-account kaMama wala ekhaya. Yes. Mangithi umama wala ekhaya ngisho umama ongizalayo. Yes. uCapitec account 1575440391 izoveza Mrs NS Ndlazi. Yes. Uphinde futhi. Account number Capitec 1575440391. Ngicabanga ukuthi inamba engasebenza eyocingo u-084 605 3533. Ngiphinde 084 605 3533. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Ayibambe khona. Elethu nje libalilodwa lithi ayibambe khona. Mhlambe kodwa before sihambe ngoba asikwazi ukukhuluma nabo kakhulu bakhungathekile izolo sifikile la ebusuku size sahamba ubone ukuthi abantu abezwa isimo singaphezulu kwabo. Ithina kufuna sithathe lo mthwalo sobeke emahlombe ethu noma yini okunye engikhohle ukusho ngabe uyi-social worker ngabe i-clinical psychologist badinga yonke futhi asidingi mhlambe isimo la uthola ukuthi khona kuzothiwa abaye sifuna mobile umuntu ozofika ezakhulume nabo azama ngakuzama yonke into. Yes, i-Department of Transport bayeza bazofika kodwa abasifice kube khona esikwenzayo bengasifici sihleli. Umakhelwane kasikhuluma ngabantu basecinci, sikhuluma ngomakhelwane ukuthi mawuse South Africa umakhelwane asenze njengoba senza ngezikhukhula. Impahla zayiqhamuka all over South Africa nalana kasenze isimo esinjalo. Ake sibuye ngapha ku-councillor. Mfowethu, usubhutwa la ekhaya omdala. Mfowethu, tshela abantu base-Africa. Noma yini ongabatshelana. Ngifice wena la izolo, usuku sahlala nawe, sahamba sabuya manje kuseni, sizakufica la futhi. Angibingelele kakhulukazi emndenini wakamnyama nokubhuti nakubafowethu bonke babumsweli. Mkhulu kakhulu umsebenzi mfowethu esenzela wona. Isimo lesi engingasifisi nje esingafiswa na umuntu. Ukuhamba kwabantu abangaka egcekeni lodwa. Okwamanje amazwe kwamina nje ngisaba ngisho ukukhuluma angazi ngizothini. Ngoba ngiyabazi labantu angazi ngizothini kodwa nje mfowethu siyabonga kakhulu ukuthi niyasilekelela uma senifonela niyeza nibe phakathi kwabantu inhliziyo zenu. uNkulunkulu amgcine baba, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Dadewethu kancane utshela abantu kwenzakaleni ubukhona angazi tshela abantu base-Afrika. Sanibonani, okhuluma Asanda Buthelezi, undodakazi kamama uMakhosi Mnyango ubebandakanye engozini kanye nodadewethu omdala ngimlamayo nodadewethu omncane ongilamayo nengane kadadewethu encane abaswelekile ngelanga engozini. Lo mshophi angithoza umshophi noma yini noma angazi ungifikele nami ngoLesihlanu ngangikade ngisalile mina bethi bayahamba nganqaba mina ngathi ngeke ngikwazi ukuhamba nabo. ngoLesihlanu ngabuya nje ngahlala emsebenzini ngangena endlini kwathi ngabo9 kwangena i-call. Before that sebehambe ibusiswa mangifonela wangitshela sebedlula kuphi nendawo. Mina wathi sina sayobusa thina ekhaya. Ngathi mina ungahamba kunankinga ngizosala mina ekhaya. Ngabo9 yangena i-call ngafonela uButamututa mayefona sikhonzene nje mayefona efona ethi ukuphi mina ngisekhaya dog ngitshethi mhlawumbe mhlawumbe uzongilanda ngoba ngiphaphile ngasala evele ekhaya sekusenjalo ungena i-call inamba engingayazi ngi-auntie umamdalami ukuke ngitshela ukuthi umama noSenaba sekho ngitshela mhlawumbe ngizwanga kahle ngizwe bayaqhubeka bayakhala
ngikhale ngimemeze kuphuma abantu endlini beze ngibanike inamba ukuthi ngicela befonele inamba beconfirme yonke into. Befone ngempela bengitshela umama noSenani ingane kaSena bashone esemthami nogogo nobhuti uVuyani bashonele khona lapho kusisa omncane noBoy basesibhedlela. Ngihambe ekhaya ngingedwa. Ongakhala amakhala bafika bazongisingatha cause ngisihlala enhlabani. Bafika bazongisingatha ubusuku ngabuza bubude bungangonyaka wonke ngihleli ngedwa. Ubuhlungu ngangibuza ngiqoqa izinto zamama ezasiswami ezingenasiswami ngingedwa ngiza nakhe ekhaya. Izolo kuvalo belungishaya ngoba ingane besesibhedlela ngisaba ngisho ukuyibona. Ngisaba nokucabanga ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Benginovalo anti kuze ngene icall yokuthi usiswa makasekho ngabo 4. Njengamanje kusele ingane kadadewethu eyokuqala le esalile engozeni idlulisele engwelezana esibhedlela angakayo ukuyibona. Ngiyasaba ukuyibona ngisaba ngisho ukubamba incingo ngoba ngisaba ukuthi mhlawumbe ngase bengitshela ukuthi naye ayisekho. Kuyiyona engisele naye njengamanje. Ithemba lami likuyona ngoba siba u2 khona ubhuti omunye omdala okhona kumama engisengisale naye. Ngiyangazi ngidinga umkhuleko noma ngidinga ini understand. Ayidinga ukutolikwa. Social worker, psychologist, clinical psychologist noma ubani ongalekelela kulesimo la ekhaya. Okay. Yeah. Okay, ake ngibambe la. Ilokugcina nje ukuthi siyacela bafowethu nodadewethu all over the country. Niyalwazi ukuthi amasivele isimo esinje akusona esala ekhaya isimo lesi. Akusona esikakhansela isethu. Into engaba yinhle nje ukuthi umanje singathi abahlali phansi sibambe belokhu besho bethi sicela nisenzele ukuthi lokho kancane kuyobathoba into nje ngabathoba kancane ukuthi behlale phansi bengacabangi indleko bengacabangi lutho lokho ngasilekelela. I thank you.